Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Le ndaba ebhalwe udaba lubhalwe ilanga langeSonto ngoMakhumalo Mseleku, third wife kaMusa Mseleku. Bengithi angizoyifunda i-article yelanga because ngicabanga ukuthi indaba eniyaziyo vele ayidingi usisifunde. Kodwa-ke ngoba bakhona abanye abangayifundanga le article yelanga futhi abangalibukanga uzalo ngesikhathi uMakhumalo ekhuluma ukuthi i-success story yakhe ilele ku-husband wakhe okumseleku omvulele amathuba. Cela ukufunda lana-ke uze kuzoshesha. Ubonge iphupha lomyeni wakhe elimvulele amathuba. Uthobile Makhumalo Mseleku oyinkosikazi yesithathu kaMusa Mseleku udumo uhlelo uthando Nes'thembu. Uzobonakala emidlalweni uzalo lapho ezobe eyisimenywa ohlelweni lukaGabisile kwi-Cambridge. Sekwenzakalile ke lokho. Utshele ilanga langeSonto ukuthi iphupho lomyeni wakhe lokuba nohlelo kumabonakude lusaqhubeka nokumvulela amathuba kulo mkhakha. Ngenhlanhla lagcine lifezekile leli phupho ngesikhathi kuqala ukukhonjiswa kothando Nes'thembu. Ukuvela kulolu hlelo kuvule amathuba okugcine ngingena emsakazweni nakumabonakude, kuchaza uMakhumalo Mseleku, oseke waba ngumsakazi kwiVuma FM. Kafishane, uthando Nes'thembu kube yistep sokuqala sikaMakhumalo because abantu abaningi bamaze uthando Nes'thembu wagcina esethole namanye amathuba omsebenzi ngenxa yokuthini useyaziwa usedumile lapha yakuthando Nes'thembu. Siyaqhubeka. Umethuli wezinhlelo ezahlukene kumabonakude okubalwa kuzo igumbi lamakhosikazi olukhonjiswa ku-SABC1 ezomshado kwimzansi wethu Channel 163. Uke wabonakala nasehlelweni iReal Housewives of Durban Season 2. Akabuyi kwisigaba sesizini yesithathu yalolu hlelo olusematheni kulezi nsuku. Uthi akazisoli ngokungabuyi ngenxa yalolu hlelo. Kodwa akazisoli ngokungabuyi ngenxa yalolu hlelo kodwa ukuba kulona angisazazi ukufunda isiZulu kodwa ukuba kulona isizini eyodwa bekwanele kuyena. Ngiyabonga ngethuba, kuningi engikufundile okuhle nokungahambisani nami. Ngibona ukuthi senganele ukuveza impilo yami. Kuyintokozo kimi ukuthi ngikwazi ukuthola lamathuba emkhakheni osungene tshi enhlizweni yami. Ngangingenalo ulwazi lokuthi kungavuleka iminyango emingaka ngephupho lomyeni wami esho. Understand ukuthi lento le ndaba le njengoba ibhale ngesiZulu icacile nami esikhathi esiningi ngikhuluma ngesiZulu. Why masithatha yonke lento si-summarize siyise kwi-English fanele siphendule imibuzo eminingi. uMakhumalo ozikhulumelayo ukuthi uthando Nes'thembu iphupho lika-husband limvulele leminyango. uMakhumalo oshilo futhi ukuthi kuzalo nakuthando Nes'thembu konke sesikubona manje yingenxa yokuthi uMseleku uqale la ngaphandle ukuthi uMakhumalo uyasho. uMseleku ushilo kusizo mngane uthando Nes'thembu wathi la ekhona uzoba khona namakhosikazi akhe, maye khuphuka ukhuphuka kanye nabo. Kodwa ukukhuphuka-ke bakhuphuka ngendlela engafani because benza imisebenzi engafani. Lona kaMakhumalo-ke wona uncika kakhulu kuMseleku ngoba yena ukwi-industry le abafakwe kuyona ukushada noMseleku ngesikhathi uMseleku decide nabo ukuthi le mpilo esiphilayo sizoyikhombisa kumabonakude, sizoyikhombisa ngayiphi indlela. Kwasekuthi ababukeli bathanda uMakhumalo indlela ayiyona, lokho baba nabalandeli abaningi okumenze wagcina esetholakala ey'ndaweni ey'ningi njengoba namanje utholakala ey'ndaweni ey'ningi. Mase sikhuluma nge-English le ihlula kuphi or mayichazwa nge-English usuke isizakale ngathi mhlambe ikhona indaba esingahloniphi kuyona. Angazi-ke kodwa sifunde-ke siqhubeke nendaba yayo le uMakhumalo ayishoyo. Uthe uyakuthokozela ukwenza izinhlelo ezenza umehluko empilweni yabantu njengoba
engahambisani nokudicilela phansi kwesithunzi sabanye. Mina ngiyabathanda abantu futhi ngihlale ngikukhathalele ukubakhulisa ngezindlela ezahlukene. Ngakho kumqoka ukuthi izinhlelo engizenzayo kumabonakude zihambisane nami nenkolelo yami nomndeni wami, kusho yena. uMakhumalo uthe uyalijabulela leli thuba lokuba kuzalo ngoba umdlalo ohamba phambili ngababukeli kuleli. Okumthokozisa kakhulu ukuthi uzoba enguyena, ngeke alingise indawo yomunye. Nizwile leyo ndawo? Ubizwe as uMakhumalo oyi-motivational speaker because laphaya ufike wamotivate abantu. Akatholanga indawo yokuthi usedlala ukuba mhlampe isigebengu esisha kamashu or kwenzakalani, ngoba niyazi ukuthi uzalo lihamba kanjani. Hayi, angivaleke le ndaba. Bengifuna ukuthi lo ozothola lenye ivideo angazi ukuthi hayibo lo sisi ukhuluma ngani. Yile ndaba ukuthi uMakhumalo uba ngumseleku. Manje abanye sebethi hawu kanti nje akakwazi ukuzikhulumela engafaki umseleku. Indaba yakhe, her success story ihambisana nomseleku. Uma esekukhuluma lokho yazi ukuthi ukhuluma ngaye. Akasho ukuthi mangenzekanga kuwe ngalendlela ngeke kuze kwenzeke. Lena eyakhe indaba. Mina into engihlulayo kulolu daba ukuthi why uthathe istory sikaMakhumalo usenze esakho. Yilokho kokwenza ukuthi ugcine usuphikisana nento ayishoyo, yena ebeka olwakhe udaba. Why ufuna athi lokhu anakho ukuthole ngaphandle kaMseleku? Ngoba phela le chazo yena uthi lezi zinto enginazo ngizithole ngomseleku. Why uphikisa lokho? Why? Umbuzo wami. Ngoba phela vele nathi masihlehla nendaba kaMakhumalo nothando Nes'thembu silandela ukuthi bahlangana kuphi nomseleku, waqala wasebenza ofisini laMseleku, hayi asazi ukuthi wasebenzakalani ofisini, washada nomseleku, umseleku sambona ukuthi uthando, njengoba sebethi singayikhuluma indaba zabo, umseleku sambona ukuthi uthando Nes'thembu, kwaba ukuthi uMakhumalo uzontshontsha ke uthando kubantu, waba huye unkosikazi onama-followers amaningi, nonkosikazi kusowaba nephupho lokuthi abe usaziwayo because huye ku-social media ofeedayo ama-post ukuthi nakho bengigqoke kanjena, nakho kune-event kanje, ngoba owakho umsebenzi uhambisana nalokho. Nina-ke anifuni ukuthi ayisho le ndaba, nifuna ukuzwa masihletshwa yithi, ngoba phela masisihleba thina aniyizwa kahle, ivele izwakale inokuba toxic, inokuba negative, kodwa into efanayo. Mayethi umseleku uyi-success story yakhe, umseleku uyingxenye enkulu yezinto anazo. Ukushilo umseleku okufanele ku-season 1 wathi amakhosikazi ami afika no-suitcase, mayefika no-suitcase mina ngasho ukuthi nayi indlu yakho, nayi indlu yakho, nayi imoto yakho, nayi imoto yakho, okunye-ke siyaphi, waqhutshekwa kwaya phambili. Mase sikuchaza kanjalo nisuke nijike, asithi hawu. Kodwa lento umseleku wayisho ku-season 1 siqala nje kumbona, wayichaza leyo. Sase sabalandelayo ngoba sithi phela manje anikhulumeni okunye, sesiyazi ukuthi bafika ne-suitcase, kwasekwenzakalani. Nalena futhi enihleze nilwa noNesa, ngithi nihlele nilwa ukuthi wafike ngenayo imaqaqa, wasethola imaqaqa, hayi esehambela kude manje. Hayi, nanginazi-ke nami angisafuni ukukhuluma, ngikhuluma izinto ey'ngekho right, ngize ngibe wrong. Hayi, angisafuni. Chazani ukuthi why uMakhumalo mayikhuluma indaba yakhe uyijike uyenze yakho, ngoba phela ngesikhathi somphikisa ingoba seyindaba yakho, kodwa lana yena uthi ubonga umyeni. Ukuthi akekho umyeni kowesilisa akusile iphutha, nawe uzozithola ezakhe izinto umyeni ekhona noma umyeni engekho. Mhlawumbe ileyo-ke indaba, ile inkinga ukuthi usefake umyeni ekhuluma mhlawumbe nosisi, angazi, kodwa bekhuluma nelanga langesonto, bekhuluma kuzalo. Angivale le video, yazini vele ningenze ngikhulume kakhulu nami ngasazi ukuthi ngithini. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.